Sanibonani mabhinqa kuzo zonke iy'nkalo zenu la nikhona bafowethu. Siyanithanda bafowethu, siyanibona futhi niyaseseka bafowethu. Siyabonga kakhulu ngokwesekwa yini bafowethu, kuyasijabulisa kakhulu lokho. Bafowethu, cha, nansi ingoma bafowethu iwuhlupha, nansi ingoma idla abantu, nansi ingoma ihlupha ezweni, nansi ingoma idla ama-album amadoda. Hheyi, ayikho into ebuhlungu njengalena bafowethu ukuthi uzokhipha iy'ngoma eziwu-14, iy'ngoma eziwu-14, ukhiphe more than 14 songs, ukhiphe more than 55,000, uzokhipha i-album, a full album. Bese-ke nje i-album yakho nazo lezo y'ngoma zakho nayo leyo trend, leyo 50,000 yakho, nabo labo baculi labo bathathile wathi abakuculele kulezo y'ngoma, bazogqitshwa nje ingoma eyodwa nje, elokhu isho into eyodwa nje iziyophela, ilokhu ithi nje waphafa gogo, waphafa iziyophela nje, kube yiyo nje ezokuvala nje. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo bafowethu. Ngicela nje nibeke abaculi emthandazweni. Ibuhlungu lento eyenzekile, mina ngiyabazwela ngoba ngiyabazi abafowethu bayasebenza kanzima, ukuthi nje kusetshenzwa kanzima ukuthi kuzodliwa nje umsebenzi wabo kangaka. Kodwa-ke phela-ke akusilo-ke idokwe eligayele thina lelo, phela ingoma uma ithandwa abantu iyathandwa, kuyokwenziwa njani na? Ingoma iyabajabulisa abantu, bayayithanda futhi. Yikho ngithi mina bafowethu, lo mfana ekuthiwa umthandeni uVukamanqele, ongamvumile manje, lowo muntu unomona odlula wasathane futhi angambulala lo muntu. Nabakubo kumele bamqaphele lowo muntu loyo ngoba uyathakatha, asiwo umuntu, umuntu wokuqashela, umuntu okumele ngabe ufakwe esiqiwini ehluhluka aphile ney'lwane. Awukwazi ungayivumi ingoma edla abantu kangaka. Cha bafowethu, le ngoma iye yangithusa kakhulu ngoba ukufika kwayo ifike yangidida ukuthi iqondeni, futhi yadida nabaningi. Ngezwa abanye bethi hhayi le ngoma igadla uwelile, le ngoma igadla uZimtola, le ngoma ikanje. Thina-ke ngoba somaskandi news siyanithanda futhi asifuni ukuthi kube khona into ehlala ingaqondakele kule ndima yethu yamaskandi. Sike sayithatha le ngoma sayisa kuyingqilabuchopho, abantu abaphilela nje bona ukuhlaziya isiZulu nokuhlaziya ukulumbana kwamagama esiZulu. La bantu abanjengoShobale Nyoni uMfukampense, abantu abanjengoXolani Mpense, abantu abanjengoSiyacela Dlamuka, abantu abanjengo-JJ Mfowangabo, la bantu laba ingqilabuchopho kakhulu, abasebenza ukuhlaziya iy'ngoma kakhulu. Ngibonge futhi nale nsizwa le yakaDlamuka uMfowasiyacela, cha insizwa le ayikwazile impela ukuthi isisize kulolu daba ebesinalo. Bake bayithatha le ngoma iy'nsuku eziwu-5 bayihlaziya, bayibuka, bayibhekisa phansi, bayibhekisa phezulu, bafika nesinqumo esisodwa esithi nje hhayi cha, le ngoma le igadla utshata nje. Le ngoma bathi igadla utshata, le ngoma lena akekho omunye umuntu owugogo futhi akekho omunye umuntu oyisalukwazi kule ndima yamaskandi. Bathi nje uma uyizwa le ngoma ngoba iqala ithi nje waphafa gogo, siyehla thina uyosala udla amapentshisi. Ngiyokhumbula ukuthi uTshatha uke waba nenkinga yokuthi uke waphuma enhlelweni ngoba ubesakaza uSgiyane Ngoma, wathathwa wayisa ngalena. Usesakazela manje ama-security, usakazela manje onesi, usakazela abantu abangenabuthongo, usakazela iy'guli manje ey'bhedlela, usakazela o-driver bama-truck nabo usenkingeni nje loya baba ngoba manje usesebenza ebusuku. Yikho nje impela le ngoma igadla yena ngqo. Nawe uyakwazi lokho nokuthi isiZulu uyasazi ngokuhamba kwaso. Cha injalo indaba, ingoma bafowethu ethi waphafa gogo igadla uTshatha. UTshatha uyisalukwazi la kule ndima, uye ugogo futhi kule ndima, uye futhi ophafile kule ndima, uyakwazi naye lokho. Kunale ngoma futhi ethi ngavele ngamnika, nayo bafowethu siyazi ukuthi cha zikhona iy'nkulumo ezithi cha abantu bathi le ngoma ibhalwe nje ukhuzani, ibheke kulo mbhalo omthandayo, abanye bathi ibheke kuZimtola, abanye bathi ibheke kwelile, abanye bathi ibheke kubani. Sisazoyihlaziya nayo siyise kuzo lezi ngqilabuchopho ey'fana noSiyacela MfowakaDlamuka, insizwa nje leyana impela bazosisiza evikini elilandelayo.